South Africa siyabingelela nganza kwethu kuphi nokuphi khona ngendawo ngempela umduduzo ngamkhwanazi sivela kwenhlangano yethuleleni organizations nibela ke enyakeni omusha 2026 singenile ke kona ke nathi siyabonga uNkulunkulu esigcinile kwazafika lesi sikhathi nalomzuzu baningi ke ebefisa nabo ukuthi sibe nabo kulonyaka kodwa akwenzakalanga ke okwintando kaNkulunkulu ke ngeke sathina sivaleke inyaka odlule ke ngaphansi sesinengozi entsha kathuleni ukuthi abantu bayagula namhlanje ke kusenjalo ke ukuthi besijabulile semaholiday nomunyaka uphelile kodwa inkinga zabantu zisakhona zisamenje oba zinjalo nje nonyaka omusha noma uqala usaqala nazo inkinga iqhubeka kulokho bebenakho abanye ngonyaka odlule namhlanje ke singapha endaweni yakaMakhutha lapho size khona angazi ukuthi ihlukana kanjani ke mhlambe ke ilosh la khona ukuthi ngabe yinamba ke kodwa ngamakhutha la ngikhona sizeke lapha ekhaya kunomama ke la onenkinga yokuthi ke ngathi ke khona ukugula kwamphatha kwaze kwafika isikhathi sokuthi ke esibhedlela uthathe isinqumo sokuthi ke bamnqamula imlenze but ke ngathi khona inkinga ke manje evela ngoba ngathi akupholi kahle lapha enqamuleke khona ke sikhona ke la namhlanje kuzombona umama singahambi ke sodwa ke ngenhlanhla enkulu ke sihamba ke na bendalo enhle help and beyond okuyibona ke bathe bacela ukusiphelezela sizobona kumama ke sizokhuluma noma thina siqede bakathweleni ke bose beyangena ke bona ke bathathe over nabo ukuthi ke bathe yini abasiyenza ukuthi bathathe isinqumo sokuthi basiphelezele sizobona umama ake singene ke sikhulume naye umama sawubona ma yebo sanibona baba siyaphila wena unjani ngiyaphila siyaphila mina abazali bangiqamba ukuthi ngumduduza mina ngusindisiwe ngaqanjwa ubaba yebo mina ngwakamkhwanazi ngwakamyeza yebo khona la kaMakhutha yebo ekhaya kunendawo ebizwa ngokuthi iSerasha khona la khona la bathi ngaphandle kwelokishi ifana noNanda nene khona ukhongo Nanda khona Afrika yonke ibizwa ngeRussia futhi ngekhathi zabo babiza kanjalo sakhula ibizwa kanjalo okay base kubathi ubaba kwasethenga indawo eAdams Mission nelinye ikhaya lapha eAdams Mission okay ila kuhlala khona abazali futhi mina bengihlala nabantwana bami kase ke ngithola ikhaya ke okay ikhaya noma ngelona ikhaya lasekhaya bathi ikhaya nje bengicike kulona for amatoho umsebenzi bengihlala nabo abantwana la ubusebenzela ke bengisebenzela la eGalleria emall yebo isitolo yini bekuyi restaurant yebo futhi le restaurant bengisebenza kuyona besikena ama-shift ahlukene because kunelinye ikhaya ebenginalo belilapho 10 okay seyikhona ilokishi andamakhutha okay so indawo engihamba kuyona binobungozi kakhulu because mengena ama-shift asekuseni kakhulu kunesigameko nje ngathi ngacishe ngathola ukulimazeka bengibambe inkunzi so umunye udadewethu ebesizwana naye nje wasithi ucela ngizohlalela ngapha ukuze ngikwazi ukuthi ngibe safe because ne-transport bengiba nenkinga so ngase ngihlala lana-ke ila ngiqeleke khona la ukugula kungiqale last year January mengaphosisi bathi ngaqhubeka-ke ngisebenza khona ngiqhubekela nginjalo kwase ukugula onjani mama lakho ngavele nje ngangemsebenzini wavele umlenze wami nje wavele kwangathi kunento engishokayo because ngisendleleni ngangiyongena u2 yathi mawuqala umlenze nje wavele wangathuna inkwashu wangavuma ukuthi ngihambe ngaforsa kodwa ngayemsebenzini khona ngenjalo lwaphela nje usuku ngihamba ngihugela kanjalo ngabuya endlini ngathoba ngithi kuzoba ngcono nangakusasa kube njalo so nje impilo yami bese ukuthi ngiya kodokotela ngibuye ngilove emsebenzini ngicela ukuthi ngihambe ngiye kodokotela mengiya kodokotela bengayibona inkinga ngicheckiwe ushukela no BP bengatholi lutho kwathi ke ngo-April ke lento yasiyangiqinisa yawo lo mlenze uthi uma ngiqinisa wavele wangasebenza nhlobo engasebenzini kwawo wavele kwalunga uhlangothi lolu langasebenza nawo umlenze lo ifamily ke yasiyangithatha bangisa ke abantu kabasizayo ukuthi ngithola usizo ukuthi ngabe wenzakala ngathi mekuyophela isonto nje umlenze ovele washintsha
ekushintsheni kwawo because wawuvele ungasawinto engasasebenzi ubanda nje so umlenze ufile. Ngephasika bangithatha bangise esibhedlela eMshiyeni. Ngathi mingiye eMshiyeni udokotela bathi hayi bacabanga ukuthi umlenze bavele bawususe because usuwonakele. Ungasebenzi kwawo ikinto abangayenza ngawo. Akubanga into elula. So ngavuma kanjalo ngangisayinisa amaphepha. Ngaqale ngangasayina bangise wodini. Angibuza ukuthi if ube ugcina mina impilo yami isohamba hambe iphele. Ngoba lento ena isohamba inyuke. Ngoba lento iqale ezansi iyanyuka. Bathi into yini? Bathi umlenze futhi kube nama-clots. Le clot ithema yakheka yablock ama-veins omlenze. Njengoba sekuclothile ungasasebenzi ayikho into abangayenza nawo. Nabo imizamo yabo ukuthi nje uvele ususwe stress because kuyaqhubeka njengoba kunyuka kuzoklotha kwenye indawo. Ngaze kufike ngisho nasenhlizweni. Ukuze ngiqale i-treatment kahle nangempela. Bawususa ke ngase ngayenza i-treatment ukhona imjovo bebenginika yona. Base bethi ke ngeke ngisaphile normal life. Bazonginikeza ilokhuzana ebabiza ifiso bazongitraina ukuthi ngikwazi ukusebenzisa ilokhuzana ama-crutches ba-crutches bazongibhodela yona ukuze ngikwazi ukuhamba ngayo. Nampela bangitraina ngaphuma nje esibhedlela kwakuJune. Sengenzile operation ngabuya ngeza la ekhaya. Ngawuhlala nje uJune wonke waphela. Senje ngoJuly 2 mengaphosisi ngezwe lo wesibili uba nenkwashu unyawo lo. Ngahamba ngayiclinic eAthlone Park. Base bethi nabo bacabanga ukuthi ngiphinde esibhedlela kudokotela ukuze kube ibona abashoyo ukuthi inkinga ikuphi ngoba nabo abazi. And njengoba nginenkinga kanje yokuklotha kwegazi ngenze ukuthi nakhona ukuqala lo. Mangempela ke sihambe kwakuJuly 5. Ngiye esibhedlela asudokotela uyangi-admit because lento le i-serious izophinda futhi iqhubeke ke kulo munye umlenze nawo iqhubeke kona umlenze ngibe nenkinga. Ngoba khona into angisayilungisa ngacela ukuthi ngicela dedele ngibuye after 2 days ukuze ngikwazi ukuthi ngibuyele kuyena. Mangempela ngomhla 5 umhla 6 ngihlala ekhaya. Ngomhla 7 ngaphindela khona ngoba wathi mengibona ukuthi kuyaqhubeka ngibuye ngempela ngakuyena. So mengifika lapha esibhedlela ngahlala ngangabathola odokotela laba abebekade bengisizile before. Sizwa abanye odokotela ngafika sekodokotela abanye bathi inkinga enginayo bazongisa kwi-CT scan fanele bangibhukhele ukuze babone ukuthi inkinga ikuphi. Wahamba udokotela kwakumsombuluko wathi uyongibhukhela ku-CT scan. Wafika udokotela wathi kuthiwa ugcwele ngeke bakwazi ukungisiza fully booked. Ngathi mina manje njengoba ni fully booked ngizoyenza ngoba lento iyaqhubeka and isuyashintsha sekuyanyukela njengoba kade kusonyaweni sekuyanyuka sekula unyawo lakade lisebenza lenza yonke into but njengoba lisebenza lalibanda kodwa ngingalifili. Wathi yena bazokunikeza umjovo futhi lo ohlakaza igazi. Baye benginika ke lo treatment ngile ngiqhubeka ngidla kodwa ushintsho ngalibona. Yaqhubeka lento yanyuka yase yafika edolweni umlenze suwonke. So osephelele lisonto lokuqala wathi futhi bazobaphinde baye the following week bayocela ukuthi babhuke. Ngiyambuza ukuthi mina njengoba ngihleli ngilindile kanje lento iqhubeka uzokwenzakalani. Bathi ngizole ngidle treatment ukuze ngisizakale. Manje treatment ayingisiza ngoba lento iyaqhubeka ayimi.
hayi bese bethi bona naye udokotela athi ayikho into angayenza bese ethi ngicela ungibizele udokotela omkhulu kuyena yena obephethe ikhesi yami ekuqaleni kube uyena oshoyo ukuthi kwenzeke njani. Kuthiwa akatholakala abuye nafika ngisho angitshele semstory athi ayikho into esingayenza ungayile kwi-CT scan, kufanele uye kwi-CT scan kuyimasi kusiza. Ngempela sahambe ngilindeke lana naye isonto lesibili futhi afike nakhona udokotela ngathi futhi ufike kugcwele. Hawu kanjani na mina lento yami kanti ngizohlalela ngihlalela ukuthi la ngidla treatment kuphela le engangisiza unyawo niyalibona ukuthi njani ngize ngibize omunye sister ngimtshela ukuthi yabona lo nyawo lokuqala kwenzeka kanje njengoba siyenzeka kanje lento njengoba inyuka ulandela ukuthi le stage esengikusona sekule stage lesi ekuyisona esangenza ngala. Ngempela lo sisi ngimtshela athi nathi ayikho into esizoyenza ngoba njengoba kwenzeka kanje odokotela bethi fanele uye kwi-CT scan bafuna ukukulapha sebazi ukuthi yini kahle kahle kuphethe. Yisathi bashilo ukuthi nginama-gloves why kungabe khona enye abayenzayo. Emva kwalokho ngibona ukuthi lento iyangidla kufika omunye udokotela sekuyisonto lesingake lesithathu kuwona uJuly ngisesibhedlela ngenziwa lutho. Kulesithathu ngikhulume naye lo dokotela kwalo dokotela okuyena yena useyangibalekela ngisamthola. Uthe mangabe lo dokotela efika wabuza ukuthi inkinga ikuphi amtsheleke lo dokotela okuyena ongisiza ukuthi into yami kanjani. Asilo dokotela wayisiguli ningasibhukhela ngasemthami lokhosana lokhosana CT scan yeah. Emva kwalokho lo dokotela ahamba athi ngiyabuya manje ngiyokubhukhela CT scan. Wahamba lo dokotela wabuya wathi okay uzofika uphotha la kuthatha ke CT scan ngempela ngithatha afika uphotha angithathe sihambe ngalela ngafika umaye songibheka abashiya batshela ukuthi bazongibuyisa ngempela sabuya. Ngithe ngifika wathi udokotela okay sebeqedile CT scan ngizobuya nama results sikutshela ukuthi inkinga ikuphi ngempela ahamba udokotela ungapheli ngisho u30 minutes abuye udokotela ngitshela ukuthi bathene kwi-CT scan igazi lakho njengoba clot bale bekhomba ukuthi ukuclotha la inkinga yakho ila njengoba eclotha kanje kuyehla kuyemlenzeni kwafike kwablock njengoba kublockela ama-veins. Mina ngizozama ukuthi ngikhulume nabanye bodokotela elokhuzana eChief Albert ngibone ukuthi ngeke bakuyiseni kwilokhuzana kwi-vascular ukuze babone ukuthi lo njani. So ngizothatha ivideo yakho uthe lo dokotela uzongisiza uzothatha ilokhuzana angithatha ivideo ukuthi babone ukuthi bazokusiza kanjani. Ngempela ngibe nethemba udokotela ahambe athi uyabuya. Wabuya-ke ngempela wafika wangithatha ivideo athi ngilinyakazisa unyawo lapho njengoba linyakaza alisa umlenze lo usuqalise kule phathi la mengonyakazisa usanyakaza kakhulu usunyakaza nje kancane usuyabona ukuthi usuya ngokukhathala and obhozo labi mina isanyakaza. Waseyasho ukuthi ayi ngizomsendela udoctor ngizobuya ngikutshela ukuthi utheni. Kwabo kumgcina udoctor ngaleso sikhathi wahamba ebuya. Ngakusasa mefika afike nodokotela lo mkhulu athi udokotela hayi ngizwile kuthiwa kaduyisiwe kwi-CT scan njengoba kaduyisiwe kuthiwe uyaclot njengoba clot igazi lakho so kuzophoqa ukuthi sikwenze operation but siwenze operation ezansi kwedolo because manje njengoba sekunyukile kuzoqhubeka kuye ngaphezulu kwedolo. Ngithuka ukuthi nalo dokotela ukhona ngithuka ukuthi ngoba udokotela ukhulumile nje ukuthi ubazongise lokhuzana eChief Albert bangisiza kwenzakalani. Ngitshe ukuthi ngizocela lo dokotela lokuthi angicele lo dokotela sikhulume naye eceleni ngoba lo dokotela ngiyamazi into meshilo akaphikiswa ngoba bese ngiyazi nge-operation yokuqala ngaba nenkinga futhi wadinga ukuthi ngisizwe omunye udokotela. Wahamba-ke lo dokotela uthe mengabe sebuya lo ongisiza sengifuna ukumtshela ukuthi ngicela udokotela dekhona wathi akazi ukuthi uzombonani. Nangiphindanga ngambona lo dokotela angazange ukuthi kwenzakalani isitori sami nje saphela nje kanjalo. Bathe bebuya bathi bazongisayinisa bengitshela ukuthi ngizolokhuza sengizonqunywa ngaphezulu sebenyukile ngoba lento isinje inyukile. Ngathi ngeke ngize ngikwazi ngoba manje ekuqaleni kade ningitshela ukuthi ngezansi kwedolo manje sengithi ngaphezulu. Bathi into esiyenzekile upoison uhambe kakhulu egazini. Emva kwalokho
bangilethele omunye sisi wathi social worker ngiyalikhohle igama lakhe. Wathi uthunyelwe udokotela. Bathe bacela akhulume nami angitshela ukuthi lesimo engikusona sibucayi kangakanani. Angivumi ukuthi bangenzele operation abafuna ungenza yona. Ngoba mebengayenzi izokhoza the more damage kumlenze wami. Kathi ngoba sebedecide like inkinga abakwenza abafuna ukwenza, bathi bafuna kube yimina engivumayo ngisayini. Kena choice ngasayini. Bese ngisayinile. Bathi bazothatha amagazi bawu-check-a ukuthi isimo sami sinjani. Emva kwalokho babuya sebengitshela ukuthi izosiya futhi ngaphezulu. Kavuma-ke kanjalo. Emva kwalokho-ke bese ngihleli khona bangidischarge. Base bazongidischarge but inkinga yami fanele ngithole i-wheelchair. Ngihlale 3 months khona i-wheelchair ingatholakali. Kwaze kwadingeka ukuthi futhi udokotela angenelela akhulume nosisi osefisa ukuthi i-patient i-discharge-iwe but i-wheelchair ayitholi kwenzakalani. Wasethi uzoza nosisi ukuthi athole. Bafika ne-wheelchair. Angazi bathi bayitholaphi. Njengoba uyibona le wheelchair angazi yayisetshenziswa umuntu, angazi bayithola kuphi. Bangilethela yona. Ngase ngicela omunye umfana osebenza khona lapha esibhedlela athi ngicela ngiwashele yona esimweni ayisona. Wase yakuwashela umfana. Ngadisheshwa sesibuya-ke sesiza la ekhaya. Ngasikhathi sesibuya siza la ekhaya. Kwakunini ka? August. Ekupheleni kokuqala September. Ngabuya. So njalo kufanele ngiyoshintsha ibhandishi eklinikhi. Bengiye ngihambe ngiye e-Athlone Park bangishintsha. Futhi bengishintsha kabili ne-week. Lapho kumele ngithole i-Uber ngiya-request. Lezo insuku kufanele ngi-request. Mengabe ngingakwazanga ukuthi ngiye khona kufanele ngiphinde esibhedlela ngiqashe i-Uber. Inkinga ngibatshela ukuthi akupholi. Bathi soshintsha i-dressing ukuthi senze ukuthi inkinga enkulu engibhekene nayo ukuthi lo okuwona okugcinwe ngawo uyaphola so right sebengikhiphile lokhuzane ngoba bathi mekhona usesengimaziyo owunesi oprofessional angamcela azongisiza. So khona umntwana osebenza eKing Edward obekeza naye usebenza ka-surgical ubeyafika zongenza ibhandishi. Izolo sesibekuyena kokwenza umsebenzi omkhulu ube nomehluko cause naso sike saba nenkinga lesesibili saba nayo leya lokhuzane leya dead skin ekuyaba khona. So salokhuza besenza ukuthi ize lento ilapheke ngalapheka. Lona-ke inkinga yawo bukade mengabe kade ngiklina bune discharge ophumayo lokuqala okufanele ngabe usupholile. Le discharge bithi mayiphuma njalo mengiklina kunendawo bengithi mengipressa iphume lento. Mayiphuma ngifike ngibatshele and bekuna that greenish color okuba khona. Bathi angazi isodom bathi yona into ezophela kufanele ngikline ngeminye imithi abebenginika yona. Bathi khambamba ibuye ngenye inkathi bekuyona ombili imlenze ngenye inkathi bekowodwa lo munye be-right. So lento lephende bengiba nayo lento ebiphuma ngathi ngelinye ilanga ngipressa kwangathi kuba mengipressa kushona phansi. Yes. Mase ngishintsha after 2 days sekushintshile seku-blackish. Kwafanele ngiphinde khona esibhedlela so ngangangithola umuntu esasohamba naye
because mengabe kufanele sibe bawu-3 ukuze ngene emotweni, omunye fanele angene ngaphakathi angibambe, omunye abe ngemuva, omunye abe emuva i-wheelchair because isuke ilokhiwe. Sangakwazi-ke ngize ngayizolo-ke. Mengifika izolo kanti ngizobona lo dokotela wangenza i-operation yesibili, bese ngiyamcela ngimchazele, bese ethi hayi asingeneni lapho elukhuzana la sishintshelwa khona, bese ngiyaku-check-a. Ngithe mengena khona wakhe bathe kune-pulse isidale the more damage because washo lo seswathi la phezulu kuyavuleka kuba nesilonda esiqalayo and ngathi kuyithumbu. Wafika-ke izolo washo wathi le pulse le iyingozi unokuthi u-end up uphinde e-theatre. Wathi into engizoyenza ngizokusiza, ngiyabuya manje. Wahamba uthe mehamba wabuya ngomjovo, umjovo nje la kawu-3. Uthe mengijova lapho angibona akangitshela ukuthi wenzani, ngimbona uphethe ilokhuzana ilento ase-theatre. Ngizwa sengisika kanti uyasika. Wathi uzama ukuremova lelo khuzana le-dead skin. Wayiremova le-dead skin, angazi noma ufake umunwe, angazi ukuthi benzani. I-pain engizwile samtshela ukuthi inhlungu ngitshela ukuthi ngidlulile kuzona, but ngiphindela kwezinye ngoba lo mlenze efanele upholile. Wachaza ukuthi kunethambo la ngaphakathi angase ligudla inyama then la kudoti la ngaphakathi lona lenza ukuthi kube nale discharge. Kodwa-ke umuntu omjovo uzosiza ukuthi kube right. Asengidele eminye u2. Angijova ingalo zo2. Kase kuba ngconywana nenhlungu. Sase sihamba sadlula eFizo siyokhuluma indaba ye-wheelchair. Base bethi angothuma ingane ibuye izogcwalisa ifomu. Ngiyabatshela ukuthi ngaligcwalisa ifomu lokuqala. Emva kwalokho bamnikeza le wheelchair bathi ngizobe ngibambisa ngayo. Base bethi ngoba ngine-appointment wobudokotela uthe ucela ukuphinda ngibone eMonday, ucela ukuthi ngiphinde ngibuye eMonday. Wasethi udokotela waseFizo ayikho noma ngadlula ngawo Monday babona ukuthi khona nabazongitholela une-wheelchair ngigcwalisa ifomu. Manje leli futhi angazi ukuthi ngizophinde ngilinde isikhathi esinganani ngoba mtshela ukuthi le inenkinga iyahlupha ingathi ukuthi uyayivala ingavaleki, ingathi siphoqe ukuthi siyishiye ingafuni ukuvaleka. Nje impilo yami nje yavele yamosheka kanjalo. Bengisebenzela kuyimina engibethelele ikhaya nkondla ingane. Kwaphela nje kanjalo kwana semsenzini bengixosha. Bengiqala unyaka we-6 lo khona bangitshela ukuthi ngi-part time ayikho into abazoyibeka etafuleni. Kaphuma nje kanjalo ngihamba ngawubhalisa i-UIF. Ama-savings enganginawo bengizoqala ibhizinisi engangiplanile aphelelele esibhedlela. Even i-UIF ade ngiyitholile iphelelele esibhedlela. Kufanele ingane ingilethele izinto. Ukufuna ukwenza ibhizinisi lani ma? Kangithi ngifuna ukuvula ilondolo. Khona lapha ekhaya? Khona indawo ebengangikhulume nayo eSiphingo ngithi ngicela ukuthi mhlampe mengirenta nezimo engiye ngibheke nje around indawo engase ngirentise kuyona. Sabona ukuthi sengibona lesimo sengiqala ngile ngigula sengithi mina la egcekeni bekuneslab mhlampe nesibonile bekunomjondo. Sibonile phela. Bese ithi ngizobeka umjondo lo khona ngcono ngenze fast food because vele kade ngiphila ngokuyidayisa bengidayisa esikoleni. So kwaphela nje. So now that vision it is out of your mind because awusakwazi ukuhamba noma just ukuthi isangenzeka if mhlawumbe uthole capital. Ngingayenza cause into ngikhule ngako ukuyidayisela
ngoba even lo msebenzi engawuthathayo kwasuke kwane-COVID. Emva kwe-COVID iy'kole nako-ke sekusetshenzwa ngama-time 799 asevele ngingasahambi nje kahle kumabhizinisi. Ngangidayisa nama-perfume, khona ikhampani ebengiyisebenzela ngidayisa ama-perfume kuyona bengisho nje ama-cosmetics wonke. Ngase nalapho ngaphazamiseka, ngase ngiphoqe ukuthi ngifuna itoho kuyilona elizongenisela imali. Okay, start up the business ungathi udinga nani ukuze ubone lento ofuna ukuyenza yenzeka? Imali engangibekile kwakuyokuthenga umshini, because ngangithenga ngingaqala ngiwu-2 kwakuyimshini yokwasha eyi-2 nama-dryer awu-2. Malini umshini? Bengike ngiyibhekela ko-game ngabona ukuthi ibiza kakhulu ngoba ngaze ngayovula i-account uwodwa ngangugcine ikade yiwu-2 kwakunesale yayiwu-13,000 lokwakuyi-dryer ne-washing machine yayiwu-13,000 kamakho. Kodwa ngithe sengibona ngafika so-1 ku-10,000 each. Okuchaza ukuthi ngabona ukuthi engathi izofela, sethi mina ngcono ngizoqhubeka ngayo i-fast food because ngabona ukuthi if ngithenga owodwa nowodwa kuzongidla kakhulu if ngithola indawo ngizoyirenta. Ngcono ngiqhube ngayo i-fast food because iyona nto engangibona ukuthi iyona into engingabambisa ngayo. Kwi-fast food yini edinga? Kwakumshini oma-fried nelokhuzana. Lo mshini wokwenza o-toast lena elokhuzane ukumisha uma ngabe ufuna ukwenza i-sandwich. Imali nani? Umshini lo omkhulu ngagcina okade u-800 because ngabheka kwakune-single ne-double kwaku-800. Ngabona ukuthi ngingakwazi-ke kuyona ukuthi ngiyithenge. I-toast-ke ngangigcine ngiyenze ilokhuzane equotation ele bathi abakabi nawo lentuzane la kagame. Because into engangiyicabange ukuthi if ngiyenza le business yokudla angizogxila ekudleni kakhulu lokhu okuthandwa iy'ngane like ama-hot dog nani. Ngifuna mhlawumbe ukwenza ukudla okuphekwayo kanje okuzodliwa abantu abadala. Okay, before sibuyele endaweni ngicela ukuthi usicele kubona South Africa nakosimabhizinisi abezwayo futhi njengoba sokule condition ekuyona the only way to survive ama-means onawo ukuthi uyakwazi ukuyisebenzela but it is just lezo ukuthi nikuphela i-capital ukuthi kuthenge le mshini ongenayo. But-ke ngicela nje usicelele kulabo abangakwazi ukuthi mhlawumbe bathi bangakwazi ukuthi bakudonethele ngale mshini oyithenga. Ngicela ukhulume nabo sesinaba bakulalela. Ngiyacela ungakwazi ukuthi angisize ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo nami ngibona ukuthi kuyaphileka. Ngiyacela i-South Africa yonke ngiyithoba isimo ebengikusona besingiphilisa manje lesi ngikusona manje. Ngiyasibona ukuthi sifuna ukungivalela ukuthi amaphupho mangafezeki. Ngiyafisa nami ukwenza into ezoshiya igama lami. Ngiyafisa ukuba umuntu lo benguyena ngoba ingqondo ayihambile, izandla ziyasebenza kuphela. uNkulunkulu decide ukuthi angiphuce imilenze le ebekuyiyona ebingenza ukuthi ngingenise imali ekhaya, ebekuyiyona ebengisebenza ngayo. Impilo yami ishintshe kangokuba ngisho abantwana bami ngiyabona ukuthi lento ibathinte kakhulu. Kungaba nosizo noma iluphi nje usizo engingalithola. Ngoba udokotela wangenzela i-disability grant ekuyona futhi engiyibona sengizophila ngayo. Okwakungeyona inhloso yami, mina ngangifuna ukuyiphilisa ngokuthi ngisebenze. Yeah. Okay. Thina njengothule nathi so we'll try to assist ukuthola indawo mhlawumbe i-wheelchair if ukuthi igcine lokhu idelay ngala
We do have Dr. December Mpanza, is a therapist, apenda besho we party therapist lapha UKZN campus Sibosville. Unayo access la abakwazi khona ukuthi ba access ama wheelchair if there is a need ye wheelchair. Ngizozama nje ukuthi ngikhulume naye because by now then usebele emsebenzini but nje ukuzama phela akulona icala. Maybe I can while you still njoba sikanje ngizame sibona ukuthi singamthola nemhlambe sizo ukuthi ngithembisa ukuthi singayithola wheelchair. Nokuthola ukuthi imali kahle kahle mangabe ithengwa yona ngoba ama wheelchair sigcina ukubona nje idayisa sorry pushwa abantu singazizayitshela ukuthi ibiza malini yabo. So ke induze uyinake ngoba nakho isibhekene nawe yes yabo. Yebo. But ke even noma ngamtholi ngiyazi ukuthi uzobuyela kumina later yabo. Angiyazi ngizokuthiwa ino size wheelchair. Yebo bebengikalile ngicanga ukuthi usize 14 mengaphosisi. Okay. Bengikalile. La khona ngoba ngiyazi mhlawumbe uzobuya ngibuza ukuthi usize bani yabo. Yebo so kufanele ngazi ngoba nalokho nje ngithi ngangazi noma ukuthi wheelchair ino size. Yebo ngazi. Because manje nanenkinga yendlu engikuyona ezikungeyona indlu yami eqondile ngoba le yami engale be one room but we open space. Inkinga uke bathroom ikona okubanzima. Kubanzima. Ngona ngena umuntu elimqina ibathroom but ngesimo sokuthi khona la kufanele ngikwazi ukuzenzela zonke ezinye izinto ngifuna ukuyifundisa ukuthi lempilo engiyiphilayo nami ngijwayele. Okay. Coming back to condition yakho. So kuloko ukuthi nethombo osendele zona sibona kuphuma namanzi lapha ekonomlenze. So shoot for now since usuyithola attention kadokotela sekwazi ukuthi akunese so we can say maybe mhlambe akuseke singakwenza thina ukutheni sithweleni silinde bona mhlambe udokotela ezama. Ngizozwa bona Monday ukuthi bathini. Okay. Kwamanje inkinga into ebese ngi-address isikhathi eside mengifika njalo ngise ngamtshela ngathi mina masu ucheck kwi-scripts ezidlulile uzobona ukuthi kangabe ngihlale ngisho ukuthi nginenkinga angipholi kunenkinga kanje. Waseke kanti uzongisiza but angazi ukuthi noma umehluko uzoba khona yini. Okay. Kodwa uthe ucela ukuphinda ngibone Monday. Kumuntu ongazi osekhaya ukuthi ama clothes ngoba nami ngiyazi clothes ukuthi yini nami la kathweni ngifunda ngendlela yini clothes ngesiZulu bathi amahluli kahle igazi igazi lami bathi liba namahluli bathi uphisi nje omncane wahamba wafike wangena kwi-veins elincane mhlawumbe bathi lifike lakhela lapho belingasadluli bathi liyakhela likhulu bathi delwa yini lobathina nje sinofolo wemonster nje sophuza no Coca-Cola konke ama drink lawo nami ngabuza cause bathi bebengichazela nami impendula ngithola ukuthi idalweni bathi inteke yenzeke ngoba ngaze ngabatshela into ukuthi nayo ukuthi bangithola ukuthi ngidiabetic bengiya esibhedlela before bangi-admit bathi ukuya kwami esibhedlela ngaze ngitshela ukuthi ngidiabetic ngathola that day ngi-admit ukuthi ngidiabetic kuyimanje ngitreatment diabetic bangi-check i-BP kwathi i-BP yakhe normal. Yes. Manje le ama-clots ngempela ngagcina nami ngathola ukuthi adalwa yini bathi kodwa into eyenzakalayo. Before mhlawumbe uzivezele ukuthi bakhathe kanjani. South Africa siyazi ukuthi thina abantu abamnyama sinenkolo yokuthakatha ukuthi khona abantu abathakathayo yabo. Bakubeka imbhulelo kuthiwa nibizothi imeqo angazi-ke mhlawumbe ngamanye ama-language ase-Africa ukuthi nikubiza ngokuthiwa yini. So lokho ukuthi makuza ngapha kodokotela bona ngithi abakholwa entweni njengalezi ezingala bona bami ngalokwabo nje i-Western medicine ngithi yabo kodwa nangenogogo ke uzochaza laphana kwindalo enhle ehebhe ukuthi mhlawumbe mase thuba lakhe lokuthi-ke ngabe itela ama-clothes ngoba angwazi nama-clothes ngiyafisa ukwazi yabo ngesizulu ukuthi yini ama-clothes ukuze sifundisane sithi sibe sibhekela abantu ulwazi la kathuleni sibe sifundisana at the same time ngoba
nami nje sengiyimina sengihleli kusona kathuleni khona ngikuphikisayo nje impela ngisho umama lekhaya nje sixabana impela naye nje kabi nje kusho umuntu ukuthi inkolelo zelezi nanikhulu wasangazo nina ngithi yabo musu ukuthi nami ufuna ukungifaka manje sengingaka sengibona ukuthi hayi lokho base ngicubungula khona ufana umuntu atshela ukuthi umuntu umthakatho ugibela imfene nawe nawe icabanga kahle ukuthi imfene ingakanani ukuthi igitshele umuntu kuthiwa futhi igitshele ibheke emuva ngithi yabo ubambelela laphi kule mfene ibheke emuva yabo ayiphathaki le mfene yabona angithi inkolelo zonke lezo inkolelo ze but kodwa uma ukuthi umuntu ongafuni ukucabanga out of the box uzokholela kulokho athi ukuthi umthakatho ugibela imfene yabo so yilokho engisho ukuthi ngizofisa ukuthi mhlawumbe saze ngama clouds lo ngaba nolwazi. We also welcome your comment yabo ukuthi mhlawumbe nisifundise kuma comment section ukuthi yini ama clouds angithi ngesizulu yes yabo nokuthi ingabe adalwa yini imbaka lakho ukuze mhlawumbe sizokwazi ukuthi sikuprevent lokho sikavoid ukuthi singaze kufike lawo into njengaleyo if ukuthi ke ikhona into ebe cause yawo. Ngiyazi ke abantu sebelindile ukuthi bafuna ukubona ukuthi ke zinjani icondition okuyona ukuthi nami sibukile sathuka ngaze ngabuza ngisisuke ngisendele ukuthi hayi sasiphikisana nje konke ayisho ukuthi iyona ukuthi ngiyangibona ngathi lezi ithombe lezi yini video yazi ifoni salese siphendula ifoni sibhekise phezulu noma bechatha mhlawumbe yabona ukuthi nenisendile ayibonakala ayibonakala ukuthi isekhanda umlenze nagogo ke siyasibiyo ludi nasaba ngisho ukuyibona ivideo ngithi yebo uthi hey phala kathi nabanye kwifamily ngabasendela abasho bathi ayibasabile ukubuka because bengibachazela mebefuna ngivashe ngimatshe ethi ngiseyinhlungwini ke ngise ngikwazi ukuvakasha because lesimo ngisona wabathi odokotela njengoba imlenze ibheke phansi yila kulula khona ukuthi igijime khona base ikona lokwemeqo kushoyo kwasekushiwo vele because necustomer lafika ulasho ngoba ngifuna ukuchaza lengibuza ukuthi nginani ngalitshela ukuthi hayi kwenzeke kanje lashiya umyalezo komunye lathi umtshele lwasesithi liyanto yanyuka kosethule because umeqo yabo odokotela ke bathi ke no ngacela nje bakhombise abantu South Africa ukuthi mhlambe ke icondition okuyona ibinjani la angazi kuyavuleka mlanzi iyavuleka South Africa ke iyona ke isimo lesebesizele ukuthi sila la ilokala lona kwesibili lo yes wona ke sungcono ngoba usuya lokhuza sebelikhiphile ibandage because kuleli side isupholile la leli side leli line dead skin yes kwase kusala ke sekuyisilonda nje okufanele siphole but uthe uhappy ngokusibona yilona ke yabo nje la njoba kuyisikhala kanje la ifike wangikhatha khona le ndawo iyona ke le because lo dodo nento enanibona iphuma ibiyingezansi but manje bisiphuma ngaphezulu yeah awusibanga nakusisi nje oyena wesithintile kathweleni ngiyambona ngithi lo ndodakazi wakho kanti uyabo sathola nesibhedlela acabanga engidabukela nje ukuthi inhlungu uyangibona cause ewodini bese sifana nefamily even ababe admit omese bephuma abasho bathi hayi bazomtholela usizo kakhulukazi bebengifunela ukuthi nje ngiphume ngithole wheelchair ukuze nami ingqondo yami ithi ucabange enye into cause ukuba sesibhedlela bathi artificial legs isangakwazi nokufakeka mawuhila noma bathini hayi bathe ingafakeka if ngikwazi ukuthi kuphole kahle but manje ngibone isikhathi ngiyabatshela ukuthi anginankinga nabo ngoba ngiyile wathi udokotela ngamfica oqala efizo wathi bekusaeli ukuthi bangangingenisa kulonto ngozi sasothungala izolo ke ngafike ngabatshela ukuthi hayi ke sekuphindeke kuona lo futhi kwanenye into ekade yenziwa kuona bazomlinda nje South Africa nalokuthi abeselizela ekhaya ngaphinda nakamakhothi kulomuzi but nayibona ke condition kasisabhekena siyacela noma ubani ongafisa ke mhlambe to assist or to donate with anything ukuze impilo kwazi uqhubeke phambili njengoba nibona nesimo se-wheelchair naye ekhala ngazo ukuthi wheelchair akanayo kahle ngithi yabo le nje ifana nento esibambiso ngoba yayode senizwa omunye umuntu singaziye noma ukhuluma nje kuphela imali ngoba impela ama-wheelchair ibhedlela ngathi kunzima nokwathola yabo especially mawuzophuma ngaphandle isebenzisa ngaphandle ekhaya siyacela ke nenza ke inkampani mhlawumbe ezenza ama-wheelchair nazo mhlawumbe masingakwazi ukusilekelela zesidonethele usisakwazi ukuqhubeka impilo iye phambili cha dadwethu sifusela impilo
Ngiyabonga kakhulu. Ngathi nje ungaphola noNkulunkulu nje abe kuwena nezifiso nazo zikwazi ukuthi zifezeke impilo iqhubeke phambili akuphele makunje. Ngoba usaphila sibonga lokho nje. Labantwana bakho naba nje ningamhluphi umama nimhloniphe. Uyedolana. Uphela udadewethu lo ngube emnyama nondodazi ke ngamthola esibhedlela. Ngithi ndiyakwazi wakho nifane. Sinodadewethu kuyena ke sami obesithinta. Ngizothuka nasemsebenzini ucele nje cha kade ujanga emsebenzini ucelele ukuthi ngoba uzithulele. Sondela bakhona ma sondela. Uyocela uyojika. Besikhala naso lesidudla. Mina sawubona njani? Ngiyaphila. Igama nguWendwa kaNdlela. Ngihlala eLuvu. Ngangena nami esibhedlela because ngangiphuma engozini yemoto. Nkosiyami. Ngo-August ngalimala kabili nemoto. So waphoqa ukuthi ngihambe ngingena esibhedlela. Ngingena ke esibhedlela umphethe engalaliswa kuona wawuseduze kwakhe. So mina ngafika ebusuku kwakungakhulumeki nje nami ngangiseyinhlungwini. Saze sakhuluma ngakusasa ekseni nakhona sasikhulunyiswa izinkawu ezayingenile ewodini. Manje ngangibuza because mina ngiyayisaba ngangiphathile ngibozile so ngangibuza kuyena ukuthi isakhona yini lapha phezukwami. Themi sisukele ke saqala ke saxoxa ukuthi awungeniswe yini wena la ungeniswe yini la. Sagcina sesixoxa kanjalo ngisho sesiphumile esibhedlela saqhubeka saxhumana. Imina because uma ujayela ukudlala irate eksena ezokhozini ngolesibili kukhulunywa ngase ngathi nami ayi ukhona umuntu engimaziyo uthi nami ngizame ngibhale bangangikholwa ke ngabhala because ngaqanga ngasenda i-email ngayisenda ngoSeptember last day email ngabona nami ukuthi hayi le email ayihambi. Ngase ngabuka ke ama episode ku YouTube ngabona ukuthi hayi ngathi lento ku WhatsApp ngazama ke ngabheka inamba ku Google ngayithola nga WhatsApp omunye umuntu naye wangangiphendula wazwangiphendula after 2 days wathi hayi akumina nayi ku dinamba iyona ke le ngibe sengiyithola ke uthe uma uphendula bengisetohweni ayi ngasukuma ngayi toilet ngayifunda kahle ngathi ithini le message angase ngafonela uma ngathi awunange ngiphendula ngisabuka umtshela yena kwangazi noma iscam noma yini ngathi hayi ungiphendulile uthe mususho ukuthi hayi uzovela namhlanje ngase ngathi athi ngimtsheleke ngahamba ke ngaye etohweni ngacela kumphathi wami because ngingena u11 ngingene nje ngaphuma ngo11:15 ngishilo ngathi ngiyaxolisa mphathi kunendlela ephuthumayo wangidedela ke ngahamba. Umphathi wami umadoda juja. Uzobona vele hayi uzongimtshelile njengathi umphathi ucheck lapho khona uzobona ukuthi hayi angile endleleni ezibhedayo kusami kuyaphuthuma. Cha siyabonga kumphathi. Umphathi bani? Umadoda. Yini ngabani? CCI emhlanga. Yini consent? Yebo consent. Siyabonga kumphathi abe nobuntu abempela ngitheko because ukubona ngobani. Yebo. Hayi usisule ngadoji ngempela ukuthi uyadoji ube. Bengizila ekhaya. Ya mama yena osibizile ke sithweleni sathi nosiyeza because besingazi nathi la besicontacta through yena usisibuze sikwazi ukuthola umama namanje nje sinikwe yena location sefike la sithi ngiyasibonga nobele bakho nje mphathi yabo siyabonga nathi sisebo ubele bakho nje ukade nabamelike uzozilwana ngemoto nje bayakholana ngakaqala nokuqala ke lapho ke nje kusho mina kuthwini because sengiyazi mhlawumbe sibaboleka abaningi bekhaya sizobabona futhi hayi ngababona impela bafike baphunyelwe imali mase uhamba usuvula amehlo uma ungafaka izinto zikaMetshisi kanje amehlo ukuthi yini ekhamba ithumeli siyabonga siyabonga uyena nje kakhulu obengigqugquzele bese ngililahlele mina ithemba ngithi mina hayi mhlambe banabantu babo and noma ubhala mhlambe uphendula next year mina nje kodwa sengobonga ongenzela kona ngoba eyimisele because athi mesixoxa bona ukuthi hayibo impilo yami iphele nje yabo nje kungithathe isikhathi ukuthi ialarm ebelingivusa iphuma nasengqondweni no kuyifoni ngidelete kuyifoni I know. Ngoba umunye wazi wathi nje wodi neyibo lelo alarm elikhalayo uyapi ngathi le alarm I remind ukuthi I had a life before. Yes. So ilona elingenza ukuthi ngivuke ngazi ukuthi
lempilo ade ngiphila ngisengayiphila Yeah. if ngiyimisele ngokusina. No, siyabonga sisimpilo izoqhubeka izoqhubeka impilo. Sibona ukuthi ufende egcikeni ekhala sothweleni siphume kuseni emakhaya. Phume kuseni nje ekhaya ngabo 7. Nakhona ngivuka ngehudule besisolunda izolo. Nayo ugogo lo isolunda yabo. Sabuya. Mina kama-holiday angiwazi kathweleni ukugula kwabantu bese ngifana nesibhedlela. Because abantu they didn't even give you the chance ukuthi nafuna ube ne-family yakhe yabo. Even on Christmas Day. Yabo sasibonana noma ngiphendula nama-calls abantu yabo namanje. But bengisho ukuthi ngeke ngilale singezini. Ngithi asiqeda ngasikhathini eThekwini. Yabo. Yes, yabo. Okay, mina ngilala ke eThekwini ugogo suka egoli all the way from Gauteng ngithi yabo. Funa ngabo se-flightini ubele egoli ngithi yabo. Kulokho ikhathi kushinda ngibuyele emuva ngithi nawo seNatal nawo uthi ngifuna egoli. Siyasebenza la yabo. Mase umsonde manje asiqeda la book hotel siyamshiya kalala because thena ngeke angizi la uzoza ngizoyekela yena ke njengamanje ke asho ukuthi mhlambe ke kuwena ke uthini ke nokuthi ukuphatheleni egameni lenhlangano okithweleni South Africa siyabonga ilokho nje besikuzela ekhaya siyabonga ke nothando ke nisinipha lona lapho sami nami khona enambeni yocingo yale ekhaya mama ngakukhona mhlawumbe abafisa mhlawumbe ukudonate nokulekelela mhlawumbe banganthola yeah isizulu khona 073 yes 478 5045 Phinde ma 073 478 5045 okay bese kuba khona yaselc is 074 22252 yes okay bazothola bani Sindimiyeza. Okay, no South Africa inamba zakho sisilo kulabo kuever bangafisa mhlawumbe ukulekelela ukuphosa isandla ukuze impilo iqhubeke njengoba delesho nephupho lokufisa ukuthi abe nebusiness aqhubeke fast food also again ne dry clean but ke kulabo bangafisa ukulekelela even noma nga wheelchair or even mhlawumbe nama donations abangazokwathola you will be welcome inamba kuyona lato ezisho sisathola kuzona egameni lenhlangano akithuleni abantu bayagula mina Mduduzo wamkhonazi ngiyabonga nisale kahle emakhaya Njani ngazwa muhle akukufanele ukukhala kanje No nesibasho hayibo wazwa muhle umuhle uyabona ukuthi uyasinda ngithi mina ningabosho lokho ngoba anazi ukuthi ngihlele ubhatha kufanele uvele yes abantu bangasiboni kuthiwa fanele singafani inkinga zethu yebo ngiyabulile kakhulu ukubona jabula mina bengisitshelile ubaba umkhwanazi ngawe nami ngase ngithi hayi angisukume ngoba sengizwile ngeke kuthiwa there's always light at the end of the tunnel so noma ubusu give up wena vele kunjalo umuntu uyahamba give up but your light is here now so akusasiza ukukhala inyembezi zakho zitshalile izithelo ezinhle usuzophila and don't beat yourself about what happened to you. It can happen to anyone. No dokotela bazamile to take you out of the misery nathi sesiyangenelela to take you 10 times more out of the misery njoba usuzokwazi ukuthi nawe uqala ibusiness lakho sifuna ukuthi uma uqala ibusiness lakho ukwazi ukuthi uthethisa ama customer masefika lapha ama customer wathethise kakhulu ukwazi ukushudula ne wheelchair yakho bathethise ube right igama lami ke kokho ngubusisiwe ngwakaZulu isibongo I am Indalo Enhle Herbs and Beyond Healer ngudokotela lapha ngamakhambi emvelo angazi noma uke wezwa lento ekuthiwa holistic health bengiyabona mengibuka ku YouTube uhamba nabo lapha yes it's a holistic health simply means that thina sikulapha ngamakhambi emvelo angaxutshwe nalutho so all western doctors normally use scientific experiences to actually assist and help thina sibelievela kwi nature ekuthenini is sonke sife sikhona sinesihlahla ngianda ke indoda enkulu eyangicathulisa kulomkhakha who is my chief doctor Dr. Human Plumber Fajakhoza unfortunately he couldn't make it fanele si split omunye abe ngapha omunye abe ngapha ngoba abantu bayagula so ngisi part of Indalo Enhle Herbs and Beyond sinayo futhi ne pharmacy khona la eThekwini abantu abangafike bangenele kuyona istory sakho sithema sisizwa ke esitshela kuThuleleni TV ukuthi kume kanjani and then
kumina kwase kuvuka indaba yokuthi yes you were amputated but then isilonda asipholi, isilonda siyabhibha. Yila sekungena khona thina ke lapho ukuthi isilonda sisiqeda kanjani, sisipholisa kanjani, sisomise kanjani, because ukuphuma kwephasi esilondeni kuchaza kona ukuthi kusakhona ukukhona. Maybe the clotting le ababekade beyishilo odokotela yiyo le cause this whole pus, cause njoba iyehla kanje angithi beyijwayele kuyobrika lapha enyaweni. So asisekho ke manje inyawo, what is it doing? Asisahili isilonda. Yila sesingena khona ke thina ke ekungeneleleni kwethu sicela ukuthi thina isilonda sithi take over sona thina esayidini lethu, and njoba sithintwe ubaba esimhlonipha kangaka esisebenze naye kakhulu, ngithe ayi ngizozela mina mathupha. Indlela esilapha ngayo ke la ekhaya kuningi usukudlile. I even heard ukuthi you were diagnosed with diabetes. So under chronic medication. Asikuyekisi ki chronic medication yakho, uyaqhubeka nje uyidlela i-chronic medication yakho. However, thina into esizoyenza ke manje sesizohlanza umzimba wakho of all the toxins akhona kuwena. Ama toxins ke sithando sami siwathola noma ngabe kuyini. It could be from water, it could be from food, even the medication that we take. So imzimba yethu if ingakwazi ukufilterisha ama toxins, ithatha isikhathi ukuphola, ithatha isikhathi futhi nokuthi iphile. So kwindalo enhle Herbs and Beyond ke sigqame kakhulu ekuthenini asiphakele isitsheni esingcolile. Senze njani ke siqala sikuhlanze umzimba wakho ngokuphelele. Uhlanzeke. Omunye umuntu usathi adlu stage 1 sokuhlanza umzimba avela phola isilonda. Uthola ukuthi bekuyinto encane ijam nje ehleli. Uyayibona kunele nje wahlanza umzimba waphola. Ubona isilonda sesithule because isilonda fanele some singavuzi. Uyabona ukuthi noma sucabanga ngothotho artificial mawufika lapho odokotela bekazibathi hayi su ready. If you feel ukuthi ayisengiready ukuthi ngihamba ngeenyawo lezi zokufakelwa. Or mhlambe ukwazi na ukuzimuvela around kwibusiness lakho, yabona the pain as well, because njoba kuloko kumanzi the pain isilonda siphefumuli, asitholi enough oxygen ukuze siphole. Na ube flexible because manje into esekufaka embedeni kakhulu pain. Uyabo. So tina our main purpose is to firstly cleanse your whole entire system ngamakhambi emvelo. Njengoba nje usukuyidlela nje olethisi uyazi ukuthi usukudla ikhambi. Njengoba nje lapha ekhabetheni khona no time no bani ispice ikhambi lelo. So stage 1 sethu ke I came bearing gift ngithe ngifuna ukuhamba lengisizandla. So I will take you through our I'm going to take you through our cleansing program ngokugcwele. I'm happy because unababantu abakhona ekhaya mosukhohlwa bazokwazi ukuthi bakulekelele. Yes. So le i-detox yethu. Le detox yethu siyayisenza kube lula. Sikubhala ngesingisi sibhale ngesizulu senzele nomuntu ongaboni ongakwazi ukufunda ukuthi abone ukuthi siza kuphi. So yona izokuhlanza icolon yakho ngokuphelele. It's a herb, it's 100% organic. Makwenzeka udlala izinto uzokuthi awulambi ungabi nankinga because khumbula ukuthi ama herbs ayimvelo, azitshalo, ama veg, ama fruits. So kungenzeka abantu abaningi sengeke ngezwe athi umuntu angilambi but ngiyoma. Iyona into esifunayo ukuthi uhlale uhydrated ube right. Makukhona ama toxins akhona emzimbeni ayayiphumela. Ayikho indlela ke ukhipha ama toxins uyazi. Dokotela omkhulu indle encane. Akekho umuntu dokotela odluzondayo. Awukho komunye dokotela ohlula bonke odokotela bakhona emhlabeni indle encane. Uyena professor indle encane. So sizoqala ngaye lo, uzoqala la uthole le detox wakho. Then mososuka ku detox wakho ke singena la. Ubadla bonke ngesikhathi esisodwa. Ama minerals lawo. U detox uhash because ukhipha konke ukungcola usemzimbeni. Njoba ngisho ukuthi uzoya kuphi ku professor dokotela endlini encane. But asifuni ukuthi ukhathale, asifuni ukuthi ube dehydrated, asifuni futhi ukuthi lose energy. So ngoba lo uyagijima unamandla, simbalansisa ngalo. Lo ama minerals asiza ekuthenini ungaphelelwa amandla. Ukwazi nokuthi le ndlela endlini encane uyibambeke nawe uyazi mani makade uye toilet ukuthi kwesinye isikhathi uzwa ngathi ucobekile. Yes, asifuni ukuthi ucobeke.
Igazi, something that you mentioned a lot, ukuthi igazi lakho liyaklotha. Yes. Yabo, and I'm looking at your lips, ngiyabona ngathi aphelana, nezandla ngiyakubuka ngithi zipheli. So there's lack of blood lapha. Sesitholile i-diagnosis ye-diabetes. Let us run away from i-diagnosis ye-anemia. Let us not lose the blood now. Yabo, because I was looking at you ngiyabona ukuthi hayi man, kunobuphelana. Yes, before ngenze nje operation sort of nqamula bebe bangifakela igazi bokuqala bangifakela 2 because I2 kuloko labalodwa but la ngaba enough bale benginika ama drip ke base kwaye my bangisenda ke lo shuni ke wenza igazi lijikeleze. This is very crucial for you. I-iron le iyaliboosta kakhulu igazi lakho. Umzimba njengoba ugula kanje uyalidinga igazi. Sonke siyalidinga igazi. Ngiyaye ngenza example bangihleke because I do my teachings on TikTok ngithi imoto ayihamba ngaphandle kwa petrol. Yet you expect the body to function without igazi. So this is your petrol kule engine yakho manje. Wena at least ke engine yakho iphelela akusi engine ende. Desbizo rizosebenza kahle ngoba izoshesha igijime ngoba yakho imfishane engine. So le iron ke ilekelela egazini. You need to have sufficient gallons of blood egazini lakho njengoba uzobuza cleaner nje. Uyalidinga lokuthi ungaphelelwa nayilo because ngibonile ukuthi sekukhona nobuphelana engingabuqondi. Then ke lana sifaka i-old disease. I-old disease ngizochazela abantu bayangihlekisa mabathi hawu gogo bangibiza gogo. Gogo yindaba ungifayela uzifo zonke kusho ukuthi nginezifo eziningi. Cha. Uyabona njengoba ukule situation okuyona. Ziningi izifo ezilinde ukuthi zik-attack. Right now ngithe ngikhale ngokubona ngazi ukuthi upale and you just mentioned ukuthi udla chronic diabetes. Asifuni kusasa moya kwi check up noma uyoshintsha amabhandisha udokotela athi now I'm discovering ukuthi uya anemic. Asuke lapho athi no mhlambe i-diabetes medication ayisebenzi sama kidneys aseyafaila. So uyabona ukuthi isifo esodwa sesivulela izifo eziningi. So masikunika iherb le old disease suke sithi njengoba ucleaner kanje sivala iminyango yalabo abafuna ukungena. Because umzimba mawubuthakathaka lento yayijwayele ukuchazwa kakhulu sadumele lento yengculaza. Uyakhumbula kuthiwa hayi amasosha umzimba wasebenzi khathala sekuzongena lokho uzoba naloko ube kuyenzeka noma ngabe uphethwe isiphi isifo. So ingakho sim-eda lo ukuthi la asidile nesilonda siphole. Asingadili nesilonda noshukela konke kanye sekukunika asivale ukuthi njoba sesibhizi yes kungabe kusenzeka ingakho sikufakela lo. This is your complete cleansing program le. Then i-blood purifier, your blood is clotting. Igazi fanele sizama ukuthi silishuke libuyele esimeni lizihambele igazi lingaklothi. Ngoba igazi uklotha kwalo sekusho enye into manje ukuthi khona into engahambi kahle because you imagine intombazana mayikuma periods noma usanda kubeletha. Into enkulu esithusayo masiye toilet ukubona lama-clothes. Le gazi lihlala ibi yabona siyathuka but it's good because lenzani liyaphuma. Wena lakho yindaba lima bese block ama veins. Kudalwa yini? Asil-purify leli gazi lizihambele. Igazi alihambe nje ngokugcwele. This is your blood purifier. Liyahlakaza, lihlakaze wonke lamahlwili lihlakaze yonke lento ungaphinde uzithole usunale nkinga yokuthi uklothelwa igazi. So ingakho sifaka u-blood purifier. idalwa yini yona sorry? Yazi ukuthi uklotha kwegazi kungadalwa izinto eziningi that even nathi ka holistic health masingahlala phansi nawe sikhulume nawe ungagcina la ekhaya usuyidlela amanzi kuphela. Usugcina usuyidlela amanzi kuphela. Nakhona mhlawumbe amanzi akhe angabuya kuyilab eseGermany or wherever. Uyabo ziningi izifo ezidalwa izinto uthola ukuthi asazi singachaza sithini because all we know is that kuko konke esikudlayo nesikusebenzisayo ikhona into esilimazayo phakathi. Kona kuyiqiniso ukuthi athanda indawo engezansi kakhulu because igazi ngithi malihamba lithi alithi uyabo igazi malihamba lithi. So obviously if the nerve system na iblockile ama veins ablockile ama muscles ablockile lizofika lenzeni igazi lizoma bese lenze njani liyaklotha. So silwa nalokho ke la kuthi naku sesibonile kwenzekile akungaphindi akuhlali la.
Then we also add lymphatic plus. Lymphatic is the whole lymphatic system. If we are with massage, sometimes hey, you've got knots. Yeah, maybe massage. But you've got knots. Now ngelinda ngizoza umuntu to massage how unama knots sibulala leyo nto ngoba indlala eyisuka zidevelopa kancane. Yes. Definitely that's why sikufakela lymphatic system because siyazi ukuthi azo develop much as bamba ngathi khona ugili lo udila nalokho directly. Lana ke sesidila nesilonda. Ubhaliwe ukuthi uyi-wound recovery. Lona ke uyasithatha ke isilonda uyasomisa sithi nke. Isilonda sisavuzi, isilonda siyavaleka, isilonda siyaphola. Because akusizi ukuthi isilonda siphole ngaphandle kodwa ngaphakathi kusahleleka. Bonke laba bazodila naso ngaphakathi. Lo usedila nokuthi ke manje siyaphefumula sithola enough oxygen, siyaphola, siyavaleka. Ama kidneys ethu abucayi affectwa inanoma yini. Kuko konke ukugula siba nakho ama kidneys ethu ahlala nawo bese ayashayeka. Izinto nje angazi kusho ukuthi uNkulunkulu wayebeka kanjani ngoba ngisho umuntu odli treatment yashukela ulimala ama kidneys. Ngisho umuntu ongaba nesinye isifo ulimala ama kidneys. Ama kidneys it's one delicate organ. Ahlezi nje ezotheleleka wona. Siyamfaka ke no kidney flush. Ukuthi akwazi ke ama kidneys ukuthi abuyele abe sesimini sawo. This is not the end of your treatment. This is the start of your treatment. Healing is a journey, ma. And with holistic health ngifuna wazi ukuthi we don't only heal the physical, we also heal the emotional. Because ungaphola la, but the emotional is self-acceptance that I am disabled, I accept, and this is how I'm going to live. But let me live my disabled life healthy. Let me understand ukuthi impilo yami isishintshile. Let me understand ukuthi sengizomemeza but ngisesihlalweni. But life doesn't stop. So with holistic health, into engiyithanda is that it involves all aspects of healing. And I don't want you to go out there and start blaming your abodokotela that tried. They also tried. Babona ukuthi okay thina ulwazi lethu lihamba lifike la. Then nathi angithi kuyasetshenziswana nathi sesiyangena ukuthi thina sigudi ke la. Ka internal woza ke sikulekelela. This is going to be a journey that we are willing to walk nawe kuyo. And even if the supplies lawa soqala vela zophela, we will still come back or sizokuthumelela ukwazi ukuthola amanye. La usaklina kusazoza amanye kukuningi until you regain your self-esteem back, until you say hayi dokotela nami sengiyayigqumela. Nangelila mhlawumbe sibe nenhlanhla ke umkhulu who's our head doctor may free because he's always busy. May free kubo uyena futhi ofikayo. Nami I will come from Joburg when I'm around, come by and see you. But sizokubamba isandla in your healing journey. Isilonda lesinobuhlungu sekwesethu akusesona sakho. Wena nje sikhiphe kuwe uthi yabona ke manje gogo zibone nasi isilonda sakho. Nasi isilonda sakho. Sizokucathulisa and we are willing ukuthi sisebenzisane nawe in front of the whole of South Africa. We are dedicating ourselves as Indalo Enhle Herbs and Beyond to say umama umyeza, we will heal you. And as Dingeluto, we are going to do this from the bottom of our hearts because you are a mother. You still want to see your children grow. We want to come and buy food and see you smile again. Sibonge nakusisi umbonile esibhedlela and you became friends because you'd never know ukuthi usizo lwakho luvelaphi. Usizo lwethu luvela noma ikuphi. So your social life, I'm very happy. I am very happy with your social healing. We're just going to deal with the emotional and the physical healing. But you will also have my number. Whenever you feel like, hey, Gogo, I need to cry, namhlanje, I miss my legs. I miss my legs now. Then I'll be a phone call away. It's not going to be an easy journey. Healing is a journey that you need to dedicate yourself into and become consistent. Definitely. Kusho kukhulu nje angeke ngikuthathe kancane
ngoba bengihleze ngibona noma nibenzela abanye abantu ngisho ukuthi labantu uNkulunkulu baphila uthando lokuthanda abanye abantu kwakuthi ungagcini ngokuyithanda wena thanda nabanye yes la uhamba khona enza abangani ngempela buka namhlanje buka namhlanje ubu-admithwe nomuntu nilele nobabili kanti udokotela wakho loyo wena wazi ukuthi ubukhulu lengane ingezela into engayazi yazi ngempela ingelosi ifika ngendlela ehlukahlukene ngiyakholwa zifika ngendlela ehlukahlukene ingelosi nathi ithemba suthi ulahlile kanti khona uzolibuyisa yes definitely yabo konke nje lokho kubekela phambi kwami kuyobothawo kanti umusa kaNkulunkulu umngaka yes definitely and ukhumbula ukuthi uyena wasinika zonke izihlahla lezi wasinika zonke impande lezi uba siphile angithi okhokho bethu bebephila ngazo nathi sesibuyela lapho sikhona futhi na ku number 30 Dula Omalane la eThekwini abafisayo kuzosivakashela kwi-pharmacy yethu mofuna nje nawe noma ngabe uphethwe yini esihlule yonke into sikhona siyafisa futhi nawe ukuthi sikulekelele nawe uphile ungaguli uhleli lapha ekhaya ube wazi ukuthi indalo enhle Herbs and Beyond ikhona unumber 30 Dula Omalane ke ithandwa zami nizowuthola lapha ku Smith Street ungena lapha epassage la Chicken Licken between Chicken Licken nenkantolo ilapho uzosithola khona ungene ngalo straight down lelo passage that's where you will find us for people that are outside of KZN you can get us online and we courier all over South Africa absolutely for free our details will be listed below please sithinde and we are here to assist you khumbula abantu bona bazophila ngiyabonga